Mbukelo weNtuzuma TV asibingelele ey'ntabeni zonke la kufikenyelela khona iNtuzuma TV. Chef ongapheki lo namhlanje sise-Maritzburg, Pietermaritzburg, capital city of KZN. Ngibizwe ubaba uMpanza la. Sisuka le Ntuzuma bafethu kunestory sika baba uMpanza esizosikhava yabo. So ubaba uMpanza usibhalelile wasitshena nje ngodaba lakhe wasesponsorisha ukuthi nisifike la eMaritzburg wenza sure ukuthi ama logistics akhona sahamba nje ngokukhululeka safika kahle. Baba uMpanza, yebo mfowethu, asekubingelele kwiNtuzuma TV. Ngiyabingelela mfowethu uChef ongapheki, ngibingelela nababukeli bakho Yes emakhaya. Bonga ukuthi sixhumane nize nifike la. Ngiyabonga kakhulu. Yes baba, siyabonga kakhulu nathi ukuthi ube ne interest ukuthi usibize. Asiyithathe nje siyibeke ebantwini lolu daba lakho. Awubachazela ukuthi nje yini le othini iNtuzuma TV ayisuke le iNtuzuma eThekwini izozwa lolu daba lakho. Ngokubuka isimo la engibhekene naso esibucayi impilo yami phakathi kokufa nokuphila sekuyiminyaka kusukela ngo-2023 April ngihlaselwa isigebengu sifike siqhekeze endlini yami laphana eNzansi eMena ngingekho ngiseThekwini bese siyaboshwa amaphoyisa. Mase ngifikile kanti sebephinde bahlangana nawo amaphoyisa bashintsha udaba manje. Isigebengu umuntu wesifazane ophuma ejele obephuma kwilona icala leyo housebreaking and theft unamacala nje ngoba sengeke ngaya nala ema-officer kwa-Comco la be-reporter khona babephuma ngeparole kukhona la eduze kuleli bhilidi. Yes. Ngathola ukuthi ne-address yakhe ayiphume ngayo iku-Loop Street kumgwaqo wawo i-police station. Kodwa base beshintsha amaphoyisa aseshintsha u-investigating officer ikhalathi u-warrant officer King. Wayesehlangana nesigebengu setwista ama-facts estory manje ngesikhathi ngingekho. Mese bonke leli cala li-serious sengibhale yonke statement ukuthi kuqhekeziwe kulahleke ini nani nani. Wayese ebiza lesigebengu kamumva sebesidedelile ngokungabikho kwami insuku eziningi. Sesibiza kamumva esesikhandisa fabricate icala manje sekungathi ikwaso isona esixekezelwe kwathatha impahla zaso umuntu ogqekezile akaziwe kwaqanjwa amanga nje kwenzela ukuthi imali yenkantolo bese kuyokwenzeka lento okuthiwa inole prosecute. Lo warrant officer lo investigating officer ngigcine ngimvulelile icase naye ngo-advisor uGeneral Mkhwanazi ukuthi angibhale i-statement sami sale complaint yami ngaye ngisithumele ku-district office elapha ku-Backstreet nayo iseduze. Ngakwenza lokho ngo-5 December 2025 kodwa abenzanga lutho abe-district office. Sengibavizithe kaningi nje nabo since 2023. Waqhubeka lo muntu waqhekeza waphinde wathatha ezinye impahla eqaleni zazi-totally 37,000 ngo-2023 April. Waphinde wathatha ezinye wagcina ethi take over the house ngalento yokufabricate kwabo nephoyisa istory manje beshintsha ama-facts estory. Mina ngagcina ngifojelwa i-protection order ngaboshwa kwayimina sengolala esitokisini. Mangivela phambi kwemantshi kwasekuba ukuthi nemantshi yangafuni ukungilalela kwakungilalela mangifuna ukuchaza ukuthi isigebengu yilesi. Yavele imantshi esifazane court D case number 3428 of 2023 yavele yathi ayifuni ngisho ukungilalela. Yathi nje okay ngarelease on warning ngoba ngazi ukuthi umshushisi wayibona ukuthi konke wrong kule matter. So now wawusuboshwe impela. Ngalala esitokisini from 26 to ngaze nango-27 April 2023 ngize ngareleaswa mhla ka-28 on a Friday. Ushithi umshushisi wayesoba lo mshushisi walapho wabona ukuthi khona i-twist ekhona la. Yeah. Kodwa kushithi mhlawumbe nangokwe-procedure nanokuqinisa ikhanda kwe-magistrate yangangilalela ukuthi mangichaza ukuthi cha kuphambene lana lo isigebengu lesi esigqekezele lapha yakumina. Wagcina lokhu ngireleaswa kanjalo on warning ngilokhu ngi-attend icala sengingasakwazi ukungena endlini yami. Sekufanele ngihambe ngibe ngilala phandle lihlehle inyanga leli cala ngilala ehlotsheni
ngagcina impela ngakwazi ukungena ngathi noma sengibuya ngiya nephoyisa uCaptain Mshengu owabe involved kule ngoba ngazisa no General Mkhwanazi ngalento. Yes. Wathumela ubrigadier uGeneral Mgobozi wasexhumana nabaphenyi bala eMaritzburg ku Loop Street. Kwase ayisayinwa le matter uCaptain Mshengu ukuthi akube wena olandelayo lo daba. Ngisho sesiya naye endlini sengozama ukungena endlini ke manje sengiliwinile icala ukuthi le nalo protection order ibifabricatiwe. Wafika nephoyisa safika namaphoyisa sathola ukuthi akusangeneki endlini yami. Ngize ngakwazi ukungena after ngo-2025 ngoNovember nakhona ngisizwa umuntu owayekade engibhekela indlu yami wamncenga lo muntu sekuyakhe lo wesifazane lokugqekeza. Yes. Mangena khona ngifica ukuthi usephinde wathatha ezinye impahla eziningi kodwa lezi ngoba i-gym i-equipment yokujima khona noma treadmill noma barbell sets namabhode nokunye wathatha iziningi izinto ezithathile lapha including istove segas igas cylinder enkulu 14 kg nezinto eziningi izinto ayithathile zigcina itotal lezi zibe 12,000 plus le 37,000 kugcina sekuba 49,500 impahla ayithathile bese ngivula icase yesibili ke manje ukuthi ngoba ngangiyikhiyele emakamereni isikhathi before icase yesibili asibuyele icase yesibili uthena ngesikhathi kwenzeka ukuthi kutshontsho kokuqala ngongekho wazi kanjani ukuthi uyena lo mama besikhathi egqekezo oqala bambona umakhelwane bangifonela sakhuluma nabo khona nephoyisa lapha ehlala elumakhona ehlala eground floor mina ngise first floor laba khona nalo ukuthi nangu lo sisegqekeza la ngathi hayi akaboshwe ngoba phela icala le house breaking bambopha so wabanjwa red handed yena gqekeza namanje kusonakele nje amaphoyisa ashuthe ngisho izithombe zomonakalo ngisho sefikile last year ulo investigating officer esefika ngenxa ye second case manje baphinde ba-assign the same warrant officer ukuthi a-investigate lo owayifabricate falsifye ubufakazi ekuqaleni so wafona wangathi uzombopha kanti uyangikhohlisa uzama ukushintsha istory still uzama ukutwista ama-facts obufakazi sengivula icase yesibili angithi lapho ke ukuthi nalezi ezinye impahla bangaphenyi ngiphinde ngiphasuwe naye uGeneral Mkhwanazi angi-advise ukuthi angireport kwi-district ngireport ngithine ngibona ukuthi laba bantu njengoba ba-asayine naleli phoyisa vele li-corrupt selingiprovile mina ukuthi li-corrupt ngoba limkhandisene ne-protection order eyamanga lo laze lafaka ne-ID number yami umuntu angenayo i-access yayo inumber yami une-ID number yami iphoyisa limnika lithatha kwi-docket njengoba ngavula icase le la sesilifaka nakwi-protection order okuyi-proof lokho yokuthi ne-protection order uyikhandiswa yilona iphoyisa leli u-warrant officer King. Yes. Ngigcine-ke sengibhalela njengoba kulokhu kungenzekile ukuthi sengingakhuluma nano-station commander uColonel Masikane naye wangithembisa ukuthi usebezo-assigna investigator omusha kodwa kwangakwenza kanti uyangikhohlisa kusho lokho ngo-17 December 2025 kanti uyangikhohlisa ngoba kuze kube manje akaze akekho investigating officer seke wangi-approacha ngigcine sengi-approacha sengiyibona ukuthi i-corruption le ye-police station yonke including the district office ye-SAPS ePietermaritzburg clearly sengingasho ukuthi bakule faction Shadrack Sibiya etwista ubufakazi ihlangane nezigebengu against ama-victims of crime ngase ngibhale phansi lento ngiyibhala sengibhale esinye statement ngisengibhalela u-Director of Public Prosecutions ngoJanuwari kuwo lo nyaka uma ngibhalela u-Director of Public Prosecutions aphendule kube ne-reference number yale matter yami bese ethi si-asayinwe u-Advocate Magwaza ula NPA office ikhona la iduze ukuthi isithwe i-City Hall la bese ngiye khona NPA ngithi ngifuna ukumbona lo Magwaza ngivuthe nje impela babona ukuthi ngiserious
angifonele lo Magwaza ngomhla ka4 February athi imetha yami udila nayo usecele ama case dockets ne prosecutor's report from kwi prosecution ngoba ngithe mina ngibona ukuthi kune corruption between SAPS and prosecutors ngoba manje kube ne prosecutor engafanele ngoba is a prima facie case ayiphikeki futhi so kanti uyangikhohlisa lo advocate Magwaza kwakumhla ka4 February umethi usecele ama dockets awu4 ama dockets alama case asevulekile khona ne-intimidation engayivula yango 19 December wangi-intimidate lo muntu baze baba involved amaphoyisa azafika futhi waphinde kwaba khona enye S4 ye-assault waphinde wangihlasela physically yena lo muntu wesifazane kusho ukuthi iplan yokuthi kuze kuboshwe mina kushintshe istory nganhlanhla sengiyi-aware ngaleyo ngqondo leyo ngakwazi ukuyigwema ngafonela amaphoyisa bafika kodwa bangafuni ukumbopha bathi okungcono babophe mina baphinde bangibopha futhi ngo-11 January this year esikhundleni sobabophe isigebengu babophela ntoni-ke ngo-11 bathi lo umuyasho lesigebengu uma ngabe sikhuluma naye ukuthi yena uhlangane namaphoyisa uyawakhokhela amaphoyisa ngeke azangisize amaphoyisa angakuyena so nangempela kwenzeka yonke into ayishoyo kwenzeka yona uhlangene nawo amaphoyisa babophe mina ngihlaliswe esitokisini lapha sizobingelela imantshi kuze kushawo 3 bese ngiphuma kuthiwa hayi no le prosecute nakhona usho ukuthi indlela nje yokungifrustrate ukuze ngingaqhubeki nalama cases lawo ngibhalelile u Director of Public Prosecutions wangikhohlisa lo advocate Magwaza athe uphethe le matter ngiye kuyena ngomhla ka4 ngomhla ka4 February engifonele ngitshela ukuthi usefuna ama docket kanti uyangikhohlisa ngiye ngomhla ka18 February ngiqale kusondelene nenkantolo ne-Magistrate Court i-office le-NPA ngiqale ku-Chief Prosecutor la e-Magistrate Court noludaba ngoba ngal-emaila nakuyena ngakhuluma naye uyalwazi athi hayi unamanga lo we-NPA akho lutho sebeke balusho ukuthini ukufuna any prosecutor's report uqamba amanga ngiye kuyena ngomhla ka18 February ngiye kuyena office floor 6 lapha NPA office aphinde asho lawo manga ukuthi hayi usafune ama dockets ngingasho ukuthi ngamyeke ngamtshela ukuthi hayi ngathi uqamba amanga ngibuya kuyena u-Chief Prosecutor ngibhalela i-Director of Public Prosecutions again ngithi nangu u-advocate Magwaza eqamba amanga kanje ngicela iqiniso bathule nje ngoFebruary bathule beze bangiphendula ngo1 April bathi hayi sebemsusile kule matter sebebeke uGumede ngo1 April engibonayo ukuthi u1 April angithi full stay kusho babe ngenza isilima ngoba since that 1 April nalo Gumede akazange approach akazakhulume nami kuthule nje akwenzeki lutho kufuna ukuthi kuphele unyaka omunye manje lesigebengu singaboshiwe so mhlambe akumina ngedwa futhi engesakalelwa yilento lento ngiyafisa ukuthi iyaziwe nje South Africa yonke ukuthi kunalesimo esinje amaphoyisa ayenqaba ukubopha isigebengu athi wona aholela ukuprotecta igebengu ahlangane negebengu engathi ngoma ngibuka ngakalokhu khuluma kwaMkhwanazi ngoJuly 6 babeka kushuthi bakwi-faction le kaSibiya yegebengu kodwa ezikwi-uniform so manje July sibheke August likephi icala kuthula kwenzeki lutho akekho futhi iphoyisa eliza kumina ama-docket awu4 akukho nayo yedwa investigating officer oza kumina ongi-interviewayo alikho mhlawumbe usuku selibekiwe akwenzeki lutho kuthulekile bangenza nje isilima nje indlu-ke manje isesandleni sabo khona lapha imina kodwa naye lesi sigebengu sikhona ngoba phela kufanele siboshwe kusho ukuthi balwela sona ukuthi indaba ingayi enkantolo ngoba kuzovela konke okurong ngawo la macala kuphinde kuvele nokuthi ngesikhathi efabricator ne-protection ekhanda ne-protection order maningi amanga awaqamba nabo kusho ukuthi bayikhava nabo kahle ukuthi ibona abashintshe icala abone icala bazama kusho ukuthi
bangibeka ebucayini impilo yami ukuthi mhlambe ngife gcine ngibulele wake washo wathi hayi uzongibulala namaphoyisa athi amaphoyisa akangibulale nabo sebekhathele le ndaba yami amaphoyisa so ngiyacela ukuthi angisazi ukuthi ngizokhuluma nobani ngoba ngibhalelile na kwa Department of Justice abangiphenduli khona omunye owa justice angangabhalela kwimadlanga commission banginika eyawa justice email address ngabhalela kwakhona owesifazana ongiphendulayo othi nayo uyayiphenya le ndaba kodwa kuthule manje akasasho lutho ngicabanga ukuthi ngizobuye ngoba ngiyiphethe njengamanje ama details akhe ngikuvezele ukuthi ubani lo wesifazana naye owenze ngazothi uyayi-attenda le matter yami yes bengifisa nje amaphoyisa aphenywe nawo kwenze kubulungiswa iyona nto oyifisayo ukuthi udaba luye enkantolo I'm ready ukuthi ngithule ubufakazi enkantolo lithethwe icala yes njengamanje indlu lena ngoba ayithathile bekuyindle kanjani uthe kune second floor niya renta khona noma you own the place engiyarenta indlu kamasipala umsunduzi yebo ngi-flat ngiyarenta khona yeah so how ukaba ukubalula umkhwanazi walifinyelisa kanjani umkhwanazi ngo-2023 ngamfonela umkhwanazi bese ngivele ngingaqala ukuxhumana naye ngo-2019 nje ukangisiza kwamanye ama-matters maba amaphoyisa engenzi iqiniso nakulokhu ngamfonela banginika ne-email address nga-emaila in details ukuthi kwenzakalani ngoba bathi mabebuza ukuthi yini ngingayi district office ngathi nayo district office vele inginika inkinga kwayona yeah so bebuza ukuthi ngaze umetha iye kwi-province ngathi ilokho kangangokuthi ngeke ngabhala nencwadi i-email umkhwanazi ngibhalela ukuthi ngicela ukuthi miphenywa nalo le phoyisa liphenywe from i-province ngoba bonke sebengiprovelile ukuthi bahlangene bonke bayaprotectana akekho ozoba neqiniso kumaphoyisa asema-Rensburg nanti udaba lakho silibeka kuma-South Africans ngokwakho ufisa ukuthi ama-South Africans akusize kanjani ngokuthi kwenzeka ukuthi lolu daba amaphoyisa luye enkantolo ngisho ngabe iphoyisa ngisho ngabe lawo maphoyisa azofika enkantolo maselithethwe icala abe ngasesigebengwini ngizowahlula ngobufakazi ngiready ukuthi lithetheke icala ukuze kwenzeke ubulungiswa yes ngifisa lokho nje ukuthi liyiswe enkantolo udaba siboshwe isigebengu kuyiwe enkantolo lithethwe icala hayi siyakuzwa baba njengeNtuzuma TV sikufisela ubulungiswa kulolu daba sifisa ukuthi i-conclude le matter isikhathi singasihambe kakhulu because siyabuka ngendlela ochaza ngakhona ukuthi indaba efakwe ngaphansi kweinyawo indaba engafuni kuqhutshekwe nayo balokhu bedeleyisa yabo kuhamba isikhathi yethu wena ukuthola bayideleyisela ukuthi kufanele ngife ukuze liphele lecala ngoba kusho ukuthi lezi impahla bahlukaniselana namaphoyisa nemali njengoba bengambophi lo isigebengu they shared the spoils manje kulindwe ukuthi mina kufanele ngiyife kunokuthi kwenzeke ubulungisi kuyi-corruption hopefully ama-South Africans ayabukela njengamanje and ama-South Africans abantu abanothando abantu abamlekelelayo umuntu wakubo so sinethemba lokuthi ngoba beyibona le video lena ingafinyelela kubantu abanganceda ukuthi ulwisane nakho wonke lobu bulungiswa ongabutholi babo ngiyabonga kakhulu ngiyathemba impela engathi ngasabalala le ndaba ibone iSouth Africa yonke yes ngiyabonga kakhulu siyabonga kakhulu baba ngesikhathi sakho eziNtuzuma TV mbukelo weNtuzuma TV nanto udaba likababa alumnandango ubaba esekhuleni kwakhe utho ukuthi uhlukumezeka ngalendlela yet kunokhona amaphoyisa amele engaba yamprotector but udaba lwakhe lulokhu ludeleyiswa lulokhu licindezelwa kungabikho inqubekela phambili so siyacela ama-South Africans abanye benu baphume ema-universities baphume endaweni sebenze
kwindima yomthetho bayayazi izinto eziningi zomthetho ukuthi ubaba engalwisana naye kanjani nale ndawo. Baba, ngeke ngabona ngezwe ukuthi unato se-library uyafunda nje sithi sikhe phezulu. Wenza ntoni baba? Nekhono lokubhala, ngiyabhala ngikubonisa nje incwadi enye ngiyibhalile mhlawumbe ngingayithatha. Yeah, so alright. So le ncwadi oyibhalile ibhala ngothisha ngoba phela inkinga zami isuka nasebuthisheni ukuthi ikhuluma ngesimo sothisha, zonke izinto eziyinkinga zothisha. Ithi Time to Love Teachers iyatholakala kwa-Amazon. Ngokushoda kwemali okwamanje akakwazi ukuyiprinta kube ne-hard copy yabona locally, kodwa ngiphezu kwalokho ngiyabhala-ke, ngiya-researcha futhi. So nje ngihlale ngibhizi kwi-laptop. So ngoba ikhuluma ngothisha incwadi yakho nawe wawuthisha mhlawumbe? Yebo, kunesinye story naso leso sikhona sobuthisha eside. Yes. Engasixoxa ngelinye ilanga, kodwa ngibhalile ngaso la incwadini neyinkinga zabanye othisha nje eSouth Africa ukuthi i-root cause yakhona yini, kungenziwa njani, ngaba-suggesta nama-solutions kuyona. Kodwa incwadi lena engafunda yiwo wonke umuntu, ngisho nabafundi from grade 8 kuya phezulu, ukuze ba-understand ukuthi othisha babhekana nesimo esinjani esikoleni nakwi-Department of Education, ukuthi ba-treat-a kanjani, neyinyunyana ukuthi sidila kanjani nothisha, nokuthi nje ukujula kwey'nkinga zothisha ukuthi kusukaphi, including ukuthi khona othisha baye baqashwe ngoba ema-post othisha sekuyathengwa ukuqashela ubuthisha. Khona uthisha oqashwayo athenga ipost ngo-50,000, ngathi qala 50,000 njengamanje ukuthenga ipost yobuthisha, kodwa uthola ukuthi akaspecializile kuleyo nto ayoyifundisa, akayazi, kodwa ngoba ukhokhile aqashwe. Lo ongenayo imali angaqashwa o-properly qualified kuleyo nto leyo. Ngiyakuveza nalokho kancane ukuthi yaphendula yathini isathu nominisa kuse-Angie Motshekga ukuthi wathini ngaleyo ndaba yokudayisa kwamaphosti. Ngiyakuveza kancane nalokho nenginkinga zabanye-ke. Alright baba, singaze siyiqede incwadi, abantu abayithole incwadi. Kombe yini igama lencwadi? Time to Love Teachers. Time to Love Teachers iyatholakala ku-Amazon. Kwenye indawo mhlawumbe enkundleni zokuxhumana abantu abangakuthola kuzona, maybe if you don't mind sharing your number. Ku-Facebook nguThulani Hector Mpanza. Yes. Inamba-ke sasigcine, it's fine. Siyabonga kakhulu baba. Abantu abacheck-e uThulani Hector Mpanza on Facebook and get to know, nifunde, because silokhuza sisemhlabeni wolwazi. So nje I'm enjoying and I'm loving lento ukuthi kunolwazi onalo, and usuze wathanda wathini awushare nabantu, wapublish incwadi yakho. Siyakuhalalisela ngalokho, and sikufisela ukuthi ingakhula umsebenzi wakho and sibone more of umsebenzi wakho baba. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Amen. Cheers. All the best kwi-Duzuma TV. Siyabonga kakhulu lethu. Nice.